Umhlaba siyakhulekela ngokumbila umhlaba kukhona komkhulu. Yebo, lapha emakhaya kubela kwakhona emakhaya ohleli phansi impilo yakho iziye phambili. Kuyasetshenzwa la ngaphandle. Abantu bayakuthakatha, abantu bayakuvala, abantu bakuvala sithunywa, abantu bakuvala idlozi. Endlini kakho, endlini phakathi kunodiko losho lokufishane, dlala nawe, lofishane kudla imali ekhaya. Siyakususa ekhaya kukweshe, likhaya sale ekhaya lihle, sale ekhaya nenhlanhla. Namhlanje ngizolwa nabanalomuzi ngikuwo njengamanje, ngeke ngisho ukuthi ngikuphi nendawo, but manje ngizokulwa manje ukuthi bheje bheje mfazi namadoda kufofako philo phila sizolwa manje la shusha mtikoloshe ulamlamba imoya emibi ilozi kwala likhuluma isitho sakho sinenkinga sithona sakho sikwenza zonke nokuconnection nani namanzi sikuphamisele into zakho ziphakame zivuleke into zakho sishaya bathakathi namhlanje zoshaya bathakathi kuphi la kuwele khona ekhaya. Ngiyakhulekela Nkosi yamakhosi, sengifikile manje, bangibizela kulo muzi njengamanje sizona ney'bongo nabontikoloshe nabolamla nabezibongo-ke balomuzi sizoqhela manje sibethele lo muzi sikhiphe isilwane siphume sihambe sigijima into engaka emshayeni engaka ewudikoloshe ezogangatha lo muzi egange ngenzana ekhaya egange lo muzi ekhaya edla impuphu sebhizi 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 kakhulu. Hamba Prestige, hamba Tikoloshe, hamba lamlando. Uzobona ekhaya manje. Uma ngabe kunomthakathi uyosala ekhaya bawumbona kona ngemehlo angena ekhaya azoganga ebusuku. Ngizokulwa njengamanje. Mbone khona ekhaya ungalibali, ungahlali naye. Hamba ufune usizo kwabantu besintu. Ungenzi ukuthi arisithunzi senkosi kanti awumthandi, awumthembi, awukholwa kuyena. Yithi kodwa usala kumina zizobamba naphezulu. Thokoza.